Lezi izindaba zo1KZNTV oyifundela wasamngiliswa kaNqulunga angikubingelele imbukeli nazi-ke ehamba phambili namhlanje. Kubhungwe ngokutshalwa kwemali emakhaya nasemalokishini kushubile kwelokuchibiyela Emhlathuze kanti kukhuthazwe abemkhakha eyahlukene eNdwedwe. Inkosi yesizwe samaqadi inkosi umqoqi Ngcobo ithi-ke bafisa uhulumeni nosomabhizinisi baqhubekeke nokutshala imali ukuze ke izindawo zabo zizothuthuka ziphinde-ke zisimame kwezomnotho. Inkosi Ngcobo isho lokhu ke ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela okuzodingidwa ngayo ukutshala kwemali ezindaweni zemalokishini nasemakhaya ehlelwe ngumasipala iTheku obekungeyo yesibili-ke ebanjelwe eNanda. Indawo yaseNanda indawo ehlanganisa indawo ezisemakhaya neyiselokishini iphinde futhi ibe nomlando ngabaholi kakhulukazi bezombusazwe abaqhamuka kuyona le ndawo njengoba kukhona nezindawo esiqanjwe ngayo. Le ndawo iphinde idume kakhulu ngaso sonke isikhathi bangabe kuphuma izibalo zobugebengu, kodwa lokho kubonakala ngazuthi kuzoshintsha njengoba umasipala iTheku uqhubeka nokuzotshala imali uphinde uncome nabatshali izimali abenza amabhizinisi kule ndawo. Namhlanje lo masipala uqalisa ingqungquthela yawo ezoxoxa kabanzi ngokutshalwa kwezimali ezindaweni ezisemalokishini kanjalo nezisemakhaya ezakhele iTheku. Umeya echaza uthi bayakujabulela ukuthi bakhona abantu ababona ukuthi indawo ezisemalokishini kumele ithathwe kutshalwe kuzona imali ukuze kuzodeleka namathuba emisebenzi. Wathi nabo bazoqinisekisa ukuthi nakanjani makhona bafuna usizo bayalithola. Inhloso yethu ukuthi umnotho awungapheleli edolobheni. Umnotho awufinyelele kuzo zonke indawo ezakhele iTheku. Ziningi indawo esizibhekile. Uma ukhuluma ngembumbulu sinawo amaplans esiwafakayo njengamanje okubheka ukuthi lapha eMbumbulu sivuselele la dolobha laseMbumbulu. Uma ukhuluma indawo njengomnini nakhona futhi sinamasu amahle ukuthi le ndawo siyakhe ibe idolobha kwayona eyasemnini njengoba ukhumbula nje ukuthi ibhisho okuyilona elalibhuda abantu abamnyama ngesikhathi sobandlululo singavunyelwa kuya kwamanye amabhisho ilela bhisho lasemgababa kanti kunomlando nje omkhulu kule ndawo. Le ngqungquthela ebanjelwe ehotela eliselishe libizwa ukuthi iOctavia. Umnikazi walo uthi kubone kubalekile ukuzokwakha leli hotela kule ndawo njengoba eliqambena ngoma wakhe owumuntu okudabuka kuyona indawo yasemaqadini. I felt it was somehow relevant for me to build some monumental building that will resemble her presence in this planet, or to celebrate her life, if I may call it that. And to bring it back to where she was born or she was raised. Inkosi kule ndawo ithokhala kakhulu ngakho udaba lobugebengu, kodwa akubona ngathi sekuzoshintsha njengoba seyikhona nepolice station egade yona le ndawo ukuze ngezophazamiseka abantu abafisa ukuzotshala imali endaweni yayo. Kepha ngikhala njalo ukuthi iNanda yonke inobugebengu obukhulu. Mangikhuluma ngeNanda ngikhuluma ngale ndawo encike nepolice station, indawo ekuthiwa iseKhongo, indawo ekuthiwa isemaTikwe, indawo ekuthiwa isemachobeni, indawo ekuthiwa stop 8. Lapho ikakhulukazi icrime idalwa ukuthi ingane encane ayifundi zihlala emakhaya. Ingane encane ikakhulukazi abafana zidla iwunga ama-drugs. Kulo mcimbi bekulindeleke ukuthi isilo uMisizulu abe ingxenye yaso kanjalo nongqongqoshe emnyangweni uzokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanjalo nonakekelo lemvelo umnumzane uSiboniso Duma abagcine bengafikanga. Kutebogo Sibisi kiseNanda. Sidlana-ke imlala phakathi kwamaqembu ezepolitiki ahlukene angenele ukhetho Lokuchibiyela kwa-12 eMadlankala ngaphandle kwelokishi lasesikhaleni kumasipala Emhlathuze enyakatho likaMthaniya. Lolu khetho koluza ngemuva kokuba kwesule lowo beyikhanselele ANC kule wadi. Yize-ke noma eyimane amaqembu angenele lo mjaho kodwa kubukeka umbango wale wadi uqine kakhulu phakathi kwenhlangano kaKhongolose neqembu le-IFP. Namuhla-ke usuku olungonqamla juqu okuyilona ke luzocacisa ukuthi-ke ngakube ubani umanqoba okhethweni lokuchibiyela ku-12 eMadlankala ngaphansi kumasipala Emhlathuze. Ikhomishana yokhetho ezimele-ke kwisifundo King Cetshwayo iqinisekisile ukuthi zonke izikhungo zivule ngesikhathi futhi-ke akubanga nasihibe.
Abantu abawu 800 bese bevotile already by 11 so nje ngasho ngithi khamba kahle sikabona inkingi konke khamba kahle. Once we have captured for all the voting stations sibe sesithola ke i-results kusho ukuthi sothi silala namuhla noma kuyobe ku in the early hours of tomorrow sizobe sesinawo ama results. Izolo ntambama kusabalaleke umfaniso oqoshwe ngomakhalekhukhwini obuveza ke esinye sezikhungo nokutholakala kuso kwezinto zeqembu le-IFP nokungahambisaneke nomthetho wale commission yokhetho. I-ANC ithi ke ifake isikhalazo ngalolu daba. Le commission ke yona ibe isiqinisekisa ukuthi nembala bayitholile ke lencwadi yesikhalazo. Unfortunately ke i-IFP kade isebenzisa ukufaka impahla zayo phakathi, so sithe uma seyithola leyo complaint sakwazi ukuthi sithinte i-IFP khona izolo bakwazi ukuthi bayikhipha izinto zabo sase siyaqhubeka ke siyasebenza. Umbango ke wale wadi ubukeka ke ushube kakhulu njengoba ke ANC ne-IFP kubukeka kuyibo ke abaqiniseka kakhulu imikhankaso yabo ukwenza ke isiqinisekiso ukuthi ke bayayidla lewadi ebhekwe ngabomvu yilamaqembu omane. Ukuwina kwe-IFP lewadi kuumkhankaso omkhulu ubhekwe ukuthi kuyowinwa isifundazwe saKwaZulu-Natal. Umkhankaso omkhulu oqinisekisa ukuthi abantu bakule wadi nabantu baseMhlathuze bathola idingo nqangi ngemali yabo yabakhokhi bentela ukuze sisheshise indaba yokuthi abantu bakithi babuyelwe ithemba futhi kukwazi ukuthi kube nozinzo even emkhandlweni kube nozinzo nakwintuthuko. There is no change ekhona except change in the provision of services to our people ngoba ukudaba lokuhlinzwa kwabantu ngedingo nqangi ludaba kuthina olubaluleke kakhulu. Sinokuyithemba okukhulu ukuthi idemocracy namhlanje izofavor thina. Sinokuyithemba okukhulu ekuthenini namhlanje abantu bazokwazi ukuthi bazi futhi baphinde bakhethe i-ANC njengeyona organization ekwaziyo ukuthi ibalwele selokhu yabalwela. Abantu baseMhlathuze bakhala ngamanzi, abantu baseMhlathuze bakhala ngeyinkinga eziningi eziqhamuke iningi lazo emva kokuthi kuthatha inkatho. Asikuphiki ukuthi sinawo amaphutha esingabe siwenzile kodwa sithi abantu baseMhlathuze baphinde basethembe ngoba ngaphambilini sike sakwazi ukuyishintsha impilo zabo kusho ukuthi namhlanje sengakwazi ukuyishintsha impilo zabo. Usekela ngqongqoshe eminyangweni wezohwebo, izimboni kanye nokuncintisana uNomalungelo Gina uthi ke abantu ezindaweni zasemakhaya abasijwayezeke ukulima izitshalo babe baningi ukuze ke imikhiqizo yabo izobenzela inzuzo ezobaphilisa iphinde ke ithuthukise namabhizinisi abo. uGina usho lokhu ke ngesikhathi ke ekhuluma nosomabhizinisi bemkhakha ehlukene eNdwedwe. Osomabhizinisi abahlukene ngaphansi kwendawo yaseNdwedwe bathola ithuba lokululekwa kwabanzi ngendlela umnyango wezohwebo, izimboni kanye nokuncintisana osebenza ngayo ukulekelela abantu abafisa ukuthola uxhaso beqala amabhizinisi abo. Usekela ngqongqoshe uthi kumanje banezinhlelo ukubheka ukuthi ngabe uxhaso abahlezi belikhipha luyawenza nomsebenzi ofanele noma imali iyadliwa. Uma uthi industrial funding nabo somabhizinisi obafundile eSouth Africa obani bakuphi ibala labo linjani igama elihambisana ne-ID ukuphi lo muntu. Why are we doing that? It's because really uma ubuka uhulumeni imali ayikhiphayo ethi ufunda osomabhizinisi ukhulisa ezomnotho eSouth Africa ziyaya yini la isifuna ukuya khona. uGina uthi abantu ababike uma kukhona abasebenzi bakahulumeni ababakhokhisa imali ukuze bezobanikeza uxhaso. We are here to say there is no way iservice kahulumeni ayikaze khokhelwe. Akekho umuntu usomabhizinisi ozofika athi ukuze inkampani yakho ithole funding fanele uqale kumina ungikhokhele imiliyoni ukuze ngikwazi ukufaka phakathi. If ever you have something like that, I'm telling you there are two consultants angasho ukuthi aboshiwe kodwa asendleleni ukuthi aboshwe, because that's one thing esiyilandela ukuthi laba bantu banokuganga bazo exploit abantu bakithi abamnyama ngoba most of the time abaye kulaba abanye kodwa bazodlala ngosomabhizinisi bethu because they know how vulnerable we are, how much more we want this funding, so we can jump to anything eyenzekayo ukuze sikwazi ukuthola lolu sizo. Kusenjalo ubesedonsa ngendlebe abalimi ngokuthi basebenze ndawonye ukuze umkhiqizo wabo
uzobenzela inzuzo eningi waphinde wazibophezela ekutheni bewumnyango bakhona ukusiza abantu abafisa ukukhulisa amabhizinisi abo. Kodwa manje mengizofika nobhontshisi wami omncane namadumba ami ngizofika lapha emakethe I'm sorry I'm not racist kodwa afika India laphana emakethe lithi no mina thatha ngo10 rand ubone futhi uthi umujika nayo lamadumba ami ebengiwalethe ngo50 rand athi yena uzonginika u15 rand azobola vele uzogcina ukuhambisile. Why ulethene intwana encane? You don't let us unite, let us use our that massive voice ekutheni let us go there sibaningi sinomkhiqizo. Quantity will always be the weapon esiphila ngayo. Ngutebogo Sibisi ngisendwedwe. Umndeni wesiboshwa esishoneleke ejele laseWestfield eThekwini ukhala-ke ngobudedengu baleli jele kulandela ukudlula kwaso emhlabeni ngemuva kokudla ukudla okunoshevu. Ilungu lomndeni uThulani Mkhize uthi-ke namanje basadedekile ukuthi-ke lokhu kwenzeke kanjani njengoba ngokwazi kwabo ziqinile-ke ezokuphepha kule ndawo. Ngakho-ke bafuna izimpendulo ngokuholeleke kulokhu. Umkhize usho kanje kulandela-ke isigameko lapho-ke iziboshwa ezintathu zidle ukudla okunoshevu. Ufuna impendulo umndeni wesiboshwa ebesitoke ejele laseWestville eMedium A eThekwini kulandela ukudlula emhlabeni kwaso ngemuva kokudla ukudla okunoshevu. Ngokusho kokukhulumela lo mndeni bathole ucingo oluvela kwezinye iziboshwa lubazisa ngokusekwenzekile nabathe uNtando yenkosi Mkhize nabanye ababili abehlezi nabo baphuthunyiswe esibhedlela kukubi ngemuva kokudla ukudla kwasejele. Sithole i-call ngokudliseka kwabafana abangaphakathi abasibhedlela. Asithuka ukuthi ngabe bawudle kanjani uphoyizeni endlini because phela health ejele isendaweni ephephile. Kwathi babaphuthunyiswe esibhedlela. Ngebhadi-ke lo wakamkhize ukufa kumanelile kwathi laba ababili basinda bona. Mase kuphuma abanye bomndeni behamba beyobheka ngempela lisho iqiniso na bathi mabefika ngaphakathi wasoba iqiniso seshonile uNtando kodwa mabechaza-ke lo mzimba wakho usuhlaza umzimba wonke ngoba namanje sisalinde ama-result angaphumi ukuthi sichazeleke ukuthi uhliseke kanjani bekuyini yathi isendlini kwabo le benze behliseke bobathathu. Umkhize ubesehlala iminyaka emibili etokile kuleli jele ngecala lesibhamu kanye nokubulala kwazise wanqatshelwa ibheyili. Yize ebazana ngaphandle nalaba adle nabo ushevu kepha bebengaboshelwe into eyodwa. Umkhize uthi-ke kabangabazi ukuthi ilungu labo litholwe ushevu ububhekise kulaba adle nabo ngeshwa wabulala yena kuphela kanti bafuna impendulo ukuthi-ke ungene kanjani ngaphakathi kwejele kwazise ezokuphepha iqinile. Ngibuze sinako ukuthi ushevu endapha ungene kanjani ejele abakasiphendulile ejele yini endapha isikini unikeza abantu laba abathathu ufakwa endlini kwabo ngoba bathathu futhi asakaphendulile ejele. Imibuzo eminingi engagcwalisisi ngempela kahle. Yize lo mndeni usola isandla sempene okukhulumela amajele esifundazweni ukuphikile ukuthi laba badla ukudla kwasejele njengoba-ke ethi bekuvela ngaphandle kanti baqhuba uphenyo olunzulu ngalokhu. Asikusho ukuthi nakho lokho bekuthathwe izinsizwa zakithi lezi kuyavela embikweni ukuthi bekuyizinto ebeyiziqhamuka nevisitor ngaphandle. Nalokho-ke uphenyo luzoyibeka obala ukuthi beyiqhamuke nobani ngasiphi isikhathi bekuyini kodwa nje siyaqinisekisa ukuthi bekungasikho into engaphansi kwe-ratio edliwa yiboshwa ngaphakathi bekukudla okuqhamuka nevisitor ngaphandle. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Asike sithi hulukuqu ey'tolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele-ke mbukeli usabukele zona iy'ndaba ze-1KZNTV nazi-ke kuyizona ey'hamba phambili. Kubhungwe ngokutshalwa kwemali emakhaya nasemalokishini kushubile kwelokuchibiyela Emhlathuze kanti kukhuthazwe abemkhakha eyahlukene endwedwe.
Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uzibekele izinga elingaphezulu ka-80% lokuphasa kwamatikuletsheni wakulonyaka. Lokhu kuvezwe inhloko yalomnyango kuSinathi Ngcobo ngesikhathi ebamba umhlangano nezikhulu zezemfundo kwisifunda uMgungundlovu obubanjelwe eHilton College maphakathi nesifundazwe. uNgcobo uthi abafundi bebanga leshumi kulonyaka babhekana nomvalelandlini we-COVID-19 kusukela ngesikhathi beqala izifundo zabo ze-FET phase ngo-2020 njengoba sebezophuma manje. Utheke baqale kusenesikhathi ukuthi babalungiselele izivivinyo zokuphela konyaka. Inhloko yomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uhlangane nesifundi uMgungundlovu ukubheka ukuthi uhlelo lokweseka kwabafundi bebanga leshumi lisahamba kahle yini njengoba lalisunguliwe kuqala unyaka. uNgcobo uthe babheke imiphumela engaphezulu kwa-80% kulonyaka. Sifuna ukungabi ngaphansi ka-80%. Angifuni ukuthi sifuna ukuthola 80%. Ngoba abantu basuke basibuza ukuthi lo 20% futhi sesinikele ngawo ukuthi uzofeyila. Cha, ayikho ingane esifuna ifeyile. Siqonde nje thina ukuthi izingane zonke itarget yethu kuhlala ku 100%. Bese kuba netarget esithi ke ngeke sibe ngaphansi kwalokho. U80% ke singeke sibe ngaphansi kwawo. Lezi ingane ezizobe zibhala umatric nakuba kulonyaka kube ngconywana ngesimo sesifo lesebesilangile iCovid. Kube ngconywana azilahlekelwa kakhulu isikhathi sokufunda. Kodwa kufanele sikhumbule ukuthi 2020 lezi ngane bezenza ugrade 10. Ngamanye amazwi bezifika nje kwi-FET phase. 2021 bezenza ugrade 11. Selahlekelwe kakhulu ke ngaleso sikhathi leso leyo minyaka emibili. Kanti phela i-continuation yale phase ezigcine kwa grade 12. Ezinye zezinto nje ezisephepheni izinto kusuke kufanele ngabe bayikhave kahle ka grade 10 na ka grade 11 zikule ephepheni manje ka grade 12. uNgcobo uthe kubalekile ukufunda ngezimpela sonto nangamaholide kubafundi bebanga leshumi. Inhloso yalama winter school is to bridge that gap between those who can afford and those who cannot afford. We are not apologetic ukuthi sifuna ukusupporta kakhulu izingane eziqhamuka emalokishini neziqhamuka endaweni zasemakhaya ngenxa yokwazi isimo eziphila phansi kwaso nezikhula phansi kwaso isimo la abazali benga-afford kahle ukwenza izinto abanye abazali abakwaziyo ukuzenza. Ephawula ngodawu lezikole ekuthe kwaphazamiseka ukufunda kuzona eMgungundlovu uthe othishanhloko kumele baqikelele amanye amaphutha kuthina njengo principal beyikole ukuthola mhlambe ugesi asiwanaka amabhili ukuthi correct yini kuze kwande isikweletu kanti mhlambe iunfair indlela esanda ngayo kufanele ngaba siyanda ngalendlela mhlambe khona nabaxhume ugesi ezikoleni zethu noma abaxhuma amanzi ezikoleni zethu izinto kufanele siwo principal siyibhekisise ezikoleni zethu ukuthi azenzeki mazenzeka siyibike siwaquerisha amabhili ukuthi le bill nje njengebill nje ukuthola ukuthi ngo2021 na ngo2020 even nangesikhathi seCovid izikole ezivaliwe isikhathi esiningi mawuthi uyabheka ilokuzana amabhili ezikole zethu kulezi inyanga ezazingasebenzi izikole aphezulu afana nangesikhathi izikole zivuliwe but umsebenzi ngathi omkhulu uthabheka into njengaleyo ayiquestion akwazi kuya kwamasipala athi isikole besivaliwe kwenzeka kanjani ukuthi ibhili bephezulu kanje. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseHilton eMgungundlovu. Kube impumelelo ukuhlola kwesikhungo okulahlwa kuso kwemfucuza impangene landfill esingaphansi kukamasipala wesifunda eKingcetshwayo enyakatho nelikaMthaniya. Ikomiti lesishamthetho kulesi sifundazwe elibhekelele ukwenziwa kwemvelo libambisene nobuholi bukamasipala lihambeleke lesi sikhungo ukuyohlola kabanzi ke ngenqubo yokusebenza kanye nobungozi obungadalwa kulesi sikhungo emphakathini ezungezile. Kanti ke ikomiti lizwakalise ukugculiseka ngendlela ekusetshenzwa ngayo kulesi sikhungo. Ikomiti lesishamthetho saKwaZulu-Natal elengamele ukongiwa kwemvelo lizwakalise ukuyithakasela indlela okuqhutshwa ngayo ukuqoqwa kwemfucuza kumasipala wesifunda eKingcetshwayo. Lokhu ke kuvele ngesikhathi leli komiti livakashele isikhungo okulahlwa kuso imfucuza impangeni landfill. Usihlalo wale komiti uSithembiso Mshengu uyachaza. Inhloso enkulu yokuthi sibe la bekuzobheka indawo leyo yokulahla udoti okanye imfucuza kule district yaseKingcetshwayo. Sithe masifika la sathola ukuthi
i-management structure ikhona, indlela okusetshenzwa ngayo indlela eyamukelekile, zikhona noko izinto ezimbalwa esicomplaine ngazo. Ngenhlanhla umunicipal manager ubaba uSibiya besisebenza naye kusuka ekseni sifikile la ngo-8 njengoba sisiqeda manje sikholwa ukuthi ke izinto esizibalulile ukuthi azenzeke zizokwenzeka. Izinto ezifana nokuthi lokho esikubiza nge-leachate okanye amanzi angcolile aphuma kwi-landfill site ukuthi aphampelwe kwi-sewer line kamasipala, asikho happy ngaleyo nto. Sibe senza uhlelo ukuthi kusuka manje kuze kushaye inyanga kaFebruary next year abayilungise leyo nto, bawatreat lamanzi angcolile before angene emapayipini endle aya kumasipala. So ke sibe sivumelana ngokuthi bazokwenza lokho, kodwa futhi ke sibe sesunxusa umasipala ukuthi lento yokuthi ukuphathwa kwama-landfill site ngaso sonke isikhathi akuphathwe yinkampani ezimele akuphele manje, ngoba lo masipala unabo abantu abafundile nabanaso ikhono lokuthi bangakwazi ukuthi bayawuphathe lo mcimbi. Imanager kamasipala eKing Cetshwayo, umhlonishwa Philani Sibiya, ubonge ukubambisana okuhle okuphakathi kwekomiti nalo masipala. Ubese eqinisekisa ukuthi nalapho kubukeka kunesikhala khona kuzolungiswa maduze. Egameni likamhlonishwa umeya we-district yethu umhlonishwa uMphemba, sifisa ukudlulisa nje ukuthokoza okukhulu namhlanje for i-visit esibe nayo by oversight committee from KZN legislature bezobheka isimo se-landfill site yethu. Sibe nokuhlangana okunempumelelo, siyabonga kakhulu, and we want to extend i-commitment yethu ukuthi all the challenges that are noted are going to be put into action, and sizokhanda uhlelo kuyaphambili ukuthi inkinga ezincane zibe encane, inkinga ezivelile nazo futhi kukhona okwenziwayo ngazo njengoba sibona nje la ukuthi kukhona u-set 3 i-construction is in progress. We want to thank umphakathi ke wonke osebenzisa le landfill site, and siyabacela ukuthi baqhubeke bahloniphe imithetho yalapha ngaphakathi kule landfill site. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngesempangeni. uNdumiso Nzaca ongummeli enkampanini yabameli Indumiso Nzaca Attorney osenxuseke umphakathi awakheleke umsinga namaphethelo ukuthi ke usondele emahhovisi alenkampani ase-Tuseng Center eTugela Ferry eMsinga ukuze ke ezobhala izincwadi zawo zamafa mahala. uNzaca usho kanjena ke njengengxenye yokusabela kwikhelo likahulumeni lokuthi ke umphakathi ubhale izincwadi zawo mahala njengoba kuqhubeka isonto lokubhala kwezincwadi zamafa emhlabeni jikelele olwaziwa ngokuthi ki-National Wills Week. Uthi ke ukubhala kwalencwadi kungagwema ke umbango wamafa. Njengoba umhlaba wonke ubungaza isonto lokwenza izincwadi zamafa mahala, nenhlangano yabameli eMsinga Indumiso Nzaca Anthony's ithi umphakathi wakhele le ndawo awulisebenzisele lithuba. Ithi nalabo abahlala kude nomsinga bengakwazi ukuya ezinkantolo eziphakeme zokwabiwa kwamafa besebenzisele lithuba elivulwe kusukela ke ngomsombuluko womhla ka-12 kuya kulesihlanu womhla ka-16 kwephezulu. Isonto leli libizwa nge-National Wills Week, la khona abantu benxushwa nationally ukuba basondele kulabo bameli ngokohlelo ukuthi benze incwadi yefa. Kungenzeka ukuthi umuntu kude nomsinga akakhona mhlawumbe ukufinyelela lapha eMsinga, kodwa engakwazi ukuthi aye ezinkantolo eziphakeme zokwabiwa kwezamafa ngokohlelo ohleliwe nabo kunabameli abaminyiwe kuba bezosiza umphakathi. Nalapha ke eMsinga ke njengoba sizinze khona la eTusong Service Center, yathi siyalibamba iqhaza ukuthi sibasiza abantu bakithi ukuba besondele sibenzele incwadi yefa mahala, ngoba kusukela nje kuleli viki uqala ngomsombuluko umhla ka-12 kuyoze kupheleke ngawo lesihlanu. uNzaca uthi ukwenziwa kwencwadi yefa kunganqanda umbango wamafa. Kuyakusiza kakhulu ukuthi umuntu ayenze incwadi yefa esaphila ukugwema ke imbango ebakhona, ngoba uma ungayenzi incwadi yefa ngokomzekelo kulolu kholele ekutheni ifa lakho labiwe ngomthetho okuthiwa i-Interstate Succession Act, umthetho lowo wokwabiwa kwefa komuntu ongayishiyanga incwadi yewili.
Eqhuba uNzaca uthi nomuntu ongasebenzi engakwazi ukwenza incwadi yefa. Iwili akukhethile ukuthi uyenziwa umuntu onemali noma ongenamali. Kodwa uma ufisa ukuthi impahla yakho uma uhamba yabiwe ngendlela engenamsindo futhi ezonelisa nalabo abantu abafuna bebe izindlalifa zefa, uvumelekile ukuthi ungayenza iwili usondela nje ngoba ngishilo ungakwazi ukusondela nasezinkantolo zokuba kwezamafa bekusize. Iwili ke yenziwa umuntu osukela eneminyaka u16 kuya phezulu. Uma uneminyaka u16 ingaphansi awuvumelekile ukuyenza iwili. Okunye futhi emele ukubheke iwili bawuyenza ungayenza uyibhale ngesandla, ungayenza futhi uyitype uyiprint out ngoba ngomthetho sisekelo we-Wills Act umqulu olawula lokho kuyasiza kakhulu ukuthi nama requirements lawa okwenza kwencwadi yefa uwamitha. Ingakho kubalekile ukuthi uzusondele nakummeli ngoba abameli ibona bawazena lawo ma requirement ukuthi uma mekwenzela incwadi yefa lapho ke iya comply naleyo requirement ekwisigaba 2 sayo ke umthetho lo wokwenziwa kwencwadi yefa i-Wills Act. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga kaDuma eMsinga. Asiphinde sithi shelele ey'tolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi-ke besithe izona eyihamba phambili. Kubhungwe ngokutshalwa kwemali emakhaya nasemalokishini kushubile kwelokuchibiyela Emhlathuze kanti kukhuthazwe abemkhakha eyahlukene eNdwedwe. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17.44 maqhathaniswa nedola semelika libo 20.11 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.40 maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,702.53 ounce kutholwa ngahluziwe wona $93.17 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. iBafana Bafana ibhekene ke nelinye ishwa limala omunye umgadli ogijima phesheya ubongo kuhle Hlongwane. Lo mdlali ke ogijima kwiMinnesota United eMelika akabonakalanga ke ezakhe sibhekene nePortland Timbers. Kanti ke kuvela lezi indaba nje noPesitawu kuvela ukuthi ke ulimele usazohlala isikhathi engalithinti ibhola. Umqeqeshi weBafana Bafana kulindele ukuthi ke amemezele iqembu lesizwe elizodlala ke imidlalo yesihle neBotswana kanye neSierra Leone. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.